ngizobonga kakhulu ewuyona mayor president ekhona uDokotela Makhaza. Ngibonga kakhulu umphathi wohlelo umsakazi onginikeza umbhobho. Ngibonga kakhulu kuhlalo nawo wonke nje ke amalunga akhona abaculi bomaskandi abangibona basibhiduzayo kakhulu masilahlekelwe noma salwe izintombi besingayikhumbi. Live bahlala beyibisa ngasonke isikhathi. Ngiphinde ngibonge kakhulu kule nhlangano nje ukuthi konke lokho okukhulumayo lapha phambi kwethu ngiyacela ukuthi kube yiqiniso. Ngoba abaculi ngoba behlele lapha nje sebephelile ngamama. Abantu basebenzise kwamena uqobo. Ngifuna ukunitshena ke manje iqiniso. Basebenzise kwamena uqobo. Bethi kwenziwe into ethile. Emveni kwalokho ngicina mina sengikhipha imali yasekhaya senginikeza abaculi. Manje ke mina ngento ehlala likhuluma iqiniso ngoba ivele iqala igqilaza lento manje yikho ngithi mina ngijabula kakhulu makukhona amadoda azohlela uhlelo oluzolekelela ukuhlupheka kakhulu kwabaculi. Abaculi bakithi bafaka bengasenamali. Uthothi umuntu kuthiwa uyahlonishwa azohlonishwa ngendondo nangejazi uzodlala. Phela petrol sebheke ube ngisuka nje lapha sengiphekelene empangeni sengipakile futhi sebeyabuza abantu buya kuthiwa kade ngiyohlonishwa. Uyohlonishwa ngangejazi nangendondo. Petrol uphi lothu petrol. Ilokho nje bafowethu ke bahlonishwa ebengicela impela ukube siyacela ukuthi into eniyenzayo inhle nizomisa inhlaka ezihlukene futhi nizotshengisa into ehlukile kakhulu ukuthi nihlonipha amaqhawe ase-Afrika. Lokho enikwenzile niyakhuthaza nakha isizwe nanokuthi nje ke unomthebe esanda kuhlala esihlalweni nibuka ukuthi fanele akabungazwe amukeleke. Bengihambileke nalo leli ithimba siyokhuleka laphana esilweni. Odokotela laba ngibafundisa ukuguqa ngoba kuyaguqwa endlunkulu nalabo bakuduza ungene kuyaguqwa ekhaya. Cha ingubo ifike ijabulela lento kakhulu abazoyihlela. Engicabanga ukuthi into eningi ke sazofanalaza kahle ngoba phela izinto zabantu abadala bakhona abayikhuluma abasendlunkulu abazophinde futhi baxhumane nabo ngendlela eqondile. Kodwa nje lonke udaba vele selifikile embubeni lafikele ithokozela futhi layibonga lonto kube izingane zazo mayifika ithi yohlala ehlalweni ibisimukelwa iyouth yase-Afrika ngoba kuyacaca ukuba kuseyona isilo samazulu lesi isilo samabandla umhlaba wonke jikelele. Kusho ukuthi uphethe ama-king manje i-Afrika yonke. Manje makukhona imculo yesintu ngoba la madoda akafike ekhaya la madoda elokhu efune njalo ngase ngithi mina no man akufuneki nginilethe inkulumo ngoba bebefike behamba nalamandiya abulala abantu lapha elungakile kunamandiya abulala abantu lapha ePhoenix ezocela uxolo lapha kwaGudluza ungene ngabaqhuba kanye ngathi kasiyeli ngoba angikwazi ukube ngithi mina abalimaza abantu bese ngilithatha udaba ngilifaka enkantolo yakwaGudluza ungene ekubeni kwafa abantu ngathi no akiweli kuhambe bayokhala. Kusho ukuthi ke sasale sengena lolu daba imbube esijabulela. Engicabanga ukuthi ngibonge kakhulu umbono wale nhlangano ezokwazi ukuthi nomculo wamaskandi ulawuleke. Khona manje nje kunabaculi ozokuthiwa bahlezi emzini yabantu akekho umuntu obakhulumelayo. Sebephendulwe nje into ongazazi abaculi bathathwe lezi iganga lezi ezithi isiza abantu igcwele yonke indawo. Ehleli sitshena njalo ukuthi kube ngeke sisenze lutho siphethe amandla inkinga sisuka manje leni apha la phesheya siphethe uDavida ngoIsrael ngilapha ngempela ngoba ngakathi singayikhuluma iqiniso lizofisa izwe lizofa manje singakhuluma iqiniso kanti thina siyasimali sozulu makukhona abantu abagila imkhuba ngoba izinto zethu ziyahlonishwa thina. Mina nje phesheya ngixakekile mangifika kwathiwa umaskanda bangithanda ujulu kwaphesheya. Ngixakekile mangifika mina phesheya baza abantu abathathu phesheya bafike bathi uyamanzi usuma ngathi hayi bathi uyamanzi mandela ngathi hayi bathi uyamanzi ulunga lo osekho nohlele ehlalweni lo omusha matama ngathi mina hayi base bethi ungoqala umuntu omnyama okuwafika ukukhulumela abantu ngoba ngifika khala ngamanzi ngathi amanzi kasinawo. Ngafike futhi ngakhala ngafika ngajimisana enqindi futhi ngaphesheya ngoba bengishaya inqindi. Ngithe mfuka ngafika ngahlonishwa futhi abantu benqindi ngabavusa bazongemukela lapha e-airport ngoba nginikezwe amathalente ngokuhlukana. Omunye umuntu engaze edideke ethi 3Seconds ufunani kumaskandi. Mina ngithanda into yesintu futhi lo mculo wamaskandi ngawungenele ngathi unoyinkosi yeni ngonyaka. Yingakho umfana kwamaskandi ethiwa ngibhayizela iyagqilaza ngoba nganikezwa isilo
ubaba wenu kube nginikhuze makhona inkinga ngoba nalaba balokhu ukuhlukanisa umculo kamaskandi hayi ukuthi asibaboni sibabhekile sifuna ukubona bazogcina ngoba thina lo mculo sifuna ukwakha kunabantu abaphilayo manje ngalomculo kunabantu abaphilisa ingane abakhimizi ngalomculo futhi ingakho ngicela na kuyingqwele ukuthi ngiyacela ukuthi ngoDisemba nje ukuthi eniyenza ama competition abafana abancane babomaskandi abasafufusa abanethalente umfana mayiphuma number 1 athatha record umfana ngoba ama district kunabafana abaningi abanamathalente abagcina manje sebafana sebenikele intweni engalungile ngiyacela ukuthi emkhatsha ungqongqosho osehlele esihlalweni udade wethu ungihloniphile wangihlonipha ngengambona ekuwacela ukushutha nami lapha ngasengithi amnike isithombe ngoba ngimbonile ukuthi uyahlonipha futhi ena umuntu ena ongayitsheli ngoba kufuneka uma uphethe abantu uphethe isikhundla ubuso uyakhukhumala wenza kanje ngoba lento 5 years lokhu isiqala igqilaza futhi yikho ngicela abaholi bethu bonke abakwazi ukubambisana nathi abaculi wathina singaxhashazwa ngabantu yiyo lento mina engizoyikhuluma kube singaxhashazwa singavumi ukuxhashazwa ngabantu mase bakhona abantu abazosimela iMay isukume phansi nalabo abantu abayosimela abasimele ngokweqiniso kungabe bese kusuka ufike enye indoda athile bafake ugunye emlonyeni umuntu kasasilweni uselokhu ebindekile nje nabonakala indoda isilokhu iqalaza nje ithi angisabatholi nami manje yiyo-ke lonto ke impela engicela kakhulu emphakathi senginqamula nje umsakazi ngibonge kakhulu kuyinhlangano ngibonge enduneni kamaskandi ngibonge kakhulu kodwa nakodade wethu ngicela kakhulu ngikhulumela abantu besifazane kuyinyanga yabantu besifazane kube ngicela ube kungabi khona yodwa yosala emeyo ngoba sivala inyanga yabantu besifazane kubaculi ngiphinde ngicelela abaculi asebebadala kakhulukazi asebemkantsha ubomvu kusuka le emva kophuza ekhemisi kohashi kobani ngoba kwesinye isikhathi abanaki bese phinde ngikhulumela-ke nalaba abanye abaculi-ke othotha uzange umbone nje qashwa kukhona abanye kuthiwa bazonandisa bengatholi lutho abafana kodwa manje uhamba ngobunothando imikhuba nje esibhekene nayo ney'nkinga esibhekene nayo ungambona umculo wena usumbona kwi-CD ukuthi angisho ukuthi nangu ngisizile ngiyona lotho ngithi nangu ngisizile uyabo kodwa ungabona umculo esekwi-CD akukho kulula ukuyongena bolo ngoba bafike beqale benza amademo abaculi nxa beqeda ukwenza amademo abaculi sekufanele ayongena kwayani phela uzwakala ingoma yakhe ingene okhozini ngoba phela ikhala njengamathini le-music emncane ileyo mali uyithathaphi umculo yingakho mina ngicela kakhulu ukuthi uhulumeni kuyafuneka ukuthi-ke akaphinde eyibuke le ndaba yebhajethi yokuthuthukisa intsha aphinde ethuthukise iy'ngane ezisemculweni wesintu ngokokuhlukana kube khona ukulekeleleka umfana makuthola kuyabona ngathi lo mfana nethalente bekwazi ukuthi afakwe estudio ukwazi ukuthi kwenzeke izinto ngendlela eqondile bafowethu sekufike namanye amadoda-ke futhi ake ngamukela shawa uvalo mayifike ake ngamukele la madoda ngamukele osminof bangazi kahle bayayazi ikale bathi baphithizinof bangasadako bengelingisela lapha koTV lapha emafoni cha ngibonga kakhulu baduli ngibonga kakhulu baholi bemeyo ngibonga kakhulu kuyinkampani yePleasure futhi engivama ukuhamba omageba ngibonga kakhulu kwi-intelligent nabo ogcumisa laba abalapha eRent yaseThekwini ngoba bangikhonzeli nxa ngifika nje bayathanda ukuthi bengivakashela yikho ngithi ngibonga kakhulu kubo bonke abantu abenza usuku laphumelela sengizosuka futhi lapha futhi ngiphindele emuva esilweni ngisichazele isilo ukuthi sengihambele i-media briefing namhlanje iy'ngane zakho ey'funa ukukumukela ngayo ngoba kuyinto enhle leyo uma kuthi inkosi yamaZulu imukelwa ngokwesintu hhayi ngoba ikwaito ukuthi asiyithandi ningayifaka nje kodwa-ke isintu lesi kuyinto ebalulekile nama-gospel izinto lezo engivele bekhale kimi kuthiwa ngibathanda abantu bama-gospel labo kwaito kanti hhayi ngoba ngingabathandi ngiyabathanda nabo inkinga nginaso isikhathi ngihleli ngibhizi uyabona iyaqala iyagqilaza manje